Sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela uNjabulo kaMkhwanazi ngime lapha nenye yama legend ubaba uAli umfo kaMgube baba sekubingelela. Ngiyabingelela mfowethu kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila mfowethu. Siyaphila. Baba uMgube njengamanje sila eBriscoe Junction umcimbi kaBhuti uNjabulo Langa. Mhlawumbe ukuthi baba uMgube ebe invited kulo mcimbi. Ngicabanga ukuthi uNjabulo Langa umuntu ongamzala. Kuwe lokho kufika kanjani mhlawumbe? Kuyajabulisa ukubona abafana abangangoNjabulo Langa abafana esibazalayo ngoba njengoba ukuthi uNjabulo Langa ngamzala vele uNjabulo Langa uyindodana kimi mangimqhathanisa ke neyami indodana engizalayo noma ngabe mhlawumbe ungaphambili kodwa nje mhlawumbe bengashiyana ibanga elincane so vele ngiyamzala kuyajabulisa kakhulu nokubona nje abantu bephume ngokuningi bezomeseka umfana kuyathokozisa kakhulu nami ke ngithe mangabe engicela umfana ukuthi angizompa support entweni yakhe lethula khona ingoma yakhe ethi umkhaya lona ngathi cha mfana ngeke ngingakweseki ngoba endimeni kade ngidonsa nobaba wakho uThokozani Langa siphilelana ngokomoya yonke into siyenza ndawonye namanje nje besisengomeni nabo Jabulo ngapha eCrossroad kukhathalekile khona kodwa ngiye ngathi hayi angisale sengizokhathalela khona la ngikwazi ukuthi ngimeseke ngoba siyafisa ukuthi abafana bekhule endimeni beze befike mhlambe esigabeni esikwazi ukuthi sifike kiso nasemnyakeni mhlambe esikwazi ukuthi sifike kiyo uNkulunkulu ababusise bekwazi ukuphila into ezobanika ukuphila ukuthi sikwazi nathi ukuthi sisondelane nabo sibabonise izinto eziyingozi ongafanele beyibandakanye nazo ukuze bezokwazi ukuthi bephile ithalente labo lingashabalala liphelele endleleni uthola ukuthi abalandeli sebesaladengwane besajabula njengezinto ebesijwayele njengezinto esizibone kakhulu esikhathini esiphambilini abalandeli behlukumezeka amaqhawe ehamba besawadinga endimeni bewathanda namanje futhi basawakhumbula kodwa nje kuyajabulisa ukubona ukuthi noma abafowethu basheshe bahamba kodwa indima kaMaskandi lokhu ihlume njalo futhi iyakhula kodwa nje kwababhlungu ngithi esasala ngoba sashiwa abafowethu esasibadinga namanje ngicathi ngabadlala indima enkulu kakhulu kube basaphila futhi mhlambe nathi ngabe sizizwa sinamandla kakhulu ukudlula lokho esikhona kodwa ukubona abantu esibazalayo sebena lamandla abanawo kuyasithokozisa kakhulu ingakho ngizomeseka uNjabulo. Yazi baba ukhuluma ngento ebaluleke kakhulu ingoma engicabanga ukuthi mhlawumbe abaculi abaningi esibabona endimeni baqala kuyo mhlawumbe ingoma begida ngasemakhaya baze bafinyelela kuthena bayibona ukuthi bakwazi ucula baze bacula kade sisengomeni eKagiso nami bengikhona ngibonye lapha beyokhona nobaba uThokozani Langa nganibona futhi nawo ingoma yazo lonke abantu babegida ke unokubabona mhlawumbe ufisa ukubakhuthaza ukhona yini oyedwa labaculi esibabonile mhlawumbe namhlanje begida ukuthi ayi ubani mhlawumbe ungamdlula ngengoma noma ubani mhlawumbe ayi ngathi kufanele anyuse izinga hayi kabi nje ukuthi nje kumkhuthaza mhlawumbe cha kahle mfowethu siyayazi ingoma nje basakhulela emakhaya iyafana nebhola ngisho abadlali bebhola egroundini abadlali ibhola ngokulingana so lokho abafowethu esigida nabingoma abasuke bekuveza kuthina njengamagoso kwanele ngoba siyazi ukuthi ngeke nigide ngendlela elinganayo nonke nasebholeni abadlali bebhola abadlali ngendlela efanayo kodwa siyabadinga namakhono abo ngokushiyashiyana ngokuhlukahlukana siyabadinga engomeni ngoba ingoma iyinto yesintu ehlanganisa abantu futhi kakhulukazi koMaskandi kubaluleke kakhulu ukuthi ingoma ibe khona ngoba kwenza ukuthi bazane kangcono bisathi nje ukugida ingoma mhlawumbe sibajaje ngokuthi ubani akagidi njengobani so singayili ukuqhudelana sodwa Baba uMgube kunento oyenzayo engajwayelekile bancane abaculi bayenza ukuthi bakhona unokungena estage nomfana wakho omncane ugide naye ngicabanga ukuthi nanye lapha ngaphesheya lokho mhlambe ukuthi ubaba uthathe umfana omncane kanjena introduce ku-industry lokho mhlambe kufika kanjani wabona ini kuye mawuthi khona wakubona nalokuthi mhlambe wena kuphatha kanjani ubona abantu mhlambe isikhathi bemjabulela ngalendlela bamjabulela ngayo ungawuchazela mhlambe ngalo ndlela kule industry edangerous kangaka ngoba siyazi abantu banenhlamba banakukhuluma konke okungalungile ngabaculi esuke thina sibukela kubo ngakusichazele mhlambe ukuthi indodana yakho ivika kanjani lezo zinto lezo nalokuthi kwenza kanjani ukuthi uzuyifaka emculweni kahle umfana wami umuntu onothando kakhulu nje ngingasho ukuthi le ngoma umculo usemncane ukuthi ngingathi usewumculi lokhu asuke ekwenza usukwenziswa nje ukujabulela into yasekhaya engiyenzayo akholelwa naye kuyi ukuthi uphila nje kungenxa yayo ngoba into mangabe uyibona
mhlambe mangiphumile ngiyosebenza ngibuye kufike kushintsha isimo ekhaya bebona injabulo kusho ukuthi umuntu engingasho ukuthi uzokhula abe responsible uyabo eyintweni ezibhizinisi lasekhaya ingakho ke ngingamhlehlisi mayethi baba ngihamba nawe noma ngithi ngiyengomeni ethi baba ngihamba nawe noma ngithi ngiye studio ethi baba ngihamba nawe mhlambe mefika studio ethi baba ngicela ukusho something engomeni yakho ngithi hayi ngeke ukusho lokho angifuni ukwenza kanjalo ngoba ngikholelwa ekuthenini umuntu osemncane njengophumelela lo esikhuluma ngayo njengamanje kubalekile ukuthi umsupport konke amakhono akuvezela wona ngoba awazi ukuthi ikusasa lakhe lilele kuphi umuntu osakhula bathi inkunzi sematholeni so siyobona esekhulile ukuthi kahle ikusasa lakhe ubizelwe ngakuphi kodwa njengamanje mina ngimvulela noma yipi iplatform esikoleni ngiyamfundisa enye indlela engimvulela ki platform mase mdala kwazi ukuyikhethela ukuthi impilo ufuna ukuyiphila kanjani ubuselebrate buyamlandela ngiyamukela kibo ngiyamsupporta ngenzela ukuthi mangabe ukuthi mhlambe iyona impilo azokhula ikhethele ufuna ukuphila impilo yobuselebrate kuba ukuthi bonke ama platform useyawazi uqeqeshekile ukulungela noma kuthiwa ngisekho emhlabeni angasala ame kwilegacy yami phumile i-album kaBaba Mgube enengoma ezu10 mhlawumbe ungasichazele kabanzi ngayo itholakalapi nje ngawusenzalela i-album mfowethu itholakala einkundleni zokuxhumana la kutholakala khona umculo digital online kuma digital stores okwamanje zisatholakala ku Spotify na ku Apple Music na ku YouTube zizotholakala kodwa beyingakaveli kodwa ngiyacabanga ukuthi iviki maliqala mhlambe kusukela nje ngomsombuluko njengoba namhlanje kuyisabathi ngiyacabanga ukuthi zizoqala ukuvela ku YouTube ngijabula kakhulu indlela engibona engathi izothola ukumukeleka ngakhona kanti ngiyenze nginakho ukuphenika ngoba ngiye ngathi ukushintsha istyle ngangayenza ngesityle engijwayeleke ngaso uyabo ngumuntu wemina isikhathi esiningi oyibuka izinto njengoba ngiphila kwi-industry yomculo kaMaskandi ngiyawubuka indlela osuhamba ngayo manje ukuthi usuhamba kanjani so ingakho ngishintsha istyle hayi ukuthi wabe sengiphelele ukuthi ngizothina esitayeleni sami uyabo kodwa ngoba umculo siwenza as a business ngithulile ngabuka ngase ngithi hayi ake ngenze okuthe ukwehluka egameni lika Ali Mgube ngoba igama lika Ali Mgube ngidumile kakhulu ngalo kodwa alikho iqembu enginalo elaziwa ngo-Ali Mgube emaqenjini enginawo kukhona o-10-111 omaqondana kukhona oma-SAP kukhona ogezala kaMgube kodwa isikhathi esiningi sengijwayeleke ngegezala kaMgube yabo kodwa ngithe ake ngenze nje u-Ali Mgube bese ngithi ukumfaka nje ispice esisha engingajwayelekile ngaso ngiyajabula ukubona ukuthi abantu engathi bangikhombisa noma ngingaqhamuka ngayiphi indlela bayakholelwa kumina bangemukela ingoma zami lezi eziphumile ziphume nje ngolesihlanu kodwa mkhulu kakhulu behluke ngubona ukuthi impela abantu bayimisele ukuzemukela ngiyabanxusa ukuthi abantu beqhubeke beyithenge bestreame zikwazi ukuthi zithengise ngendlela ehloniphekile zithola amamiliyoni njengezinye izingane ngiyabonga Baba Mgube ngicabanga ukuthi mhlambe igeneration oqhamuka kuye noma ngeke kube nasiqiniseko mhlambe yama-70s abaculi abaningi abasekhona kuMaskandi abakuleyo minyaka leyo mhlawumbe sibabone emcimbini ngaleyo ndlela leyo Baba Mgube siyambona emcimbini eminingi mhlawumbe kusemaciko yiyona njengonjabulo langa neminye ngokunye ngibalo ngohlwahlwana kwayo wenza ngani wena ukuthi ukwazi ukuthi mhlawumbe ube relevant for isikhathi eside kangaka nanoma sasazi umculo wamanje mhlawumbe usupportwa ngama-2K kakhulu Baba Mgube yini lehlukile ayenzayo mhlawumbe koza kwaba abaningi emenza size simbone njengamanje basimbona la kubalekile mfowethu umculo ukubheka ungabe umculo othi mina nginestyle sami mangabe umculi sifundisa ukuthi ungabi naso istyle sakho kodwa ube nestyle esikhona ngaleso sikhathi ngoba ikhathi ziyashintsha nabantu bayashintsha so mangabe uzoba umculi ozoba nestyle sakhe kuzokwenzeka istyle sakho mhlambe sisebenze for 5 years kungena enye shuthi edeka abanye abantu abasha abazofika nezinto ezintsha umculo ushintshe wona ulokhu usele lapho yabo so lokho kuyijwayeza ukuthi ube nestyle sakho emculweni othi wona ngeke usuke kiso ngicabanga ukuthi mina njengami ngathatha isinqumo sokuthi ngeke ngiyenze into efana naleyo ngoba mangingenza into efana naleyo ngizosala endleleni yabo mina ngenza sure ukuthi unyaka nonyaka ngiyababuka abantu ukuthi sebehamba ngaluphi unyawo ngibalandela
mhlawumbe ngicabanga ukuthi iyona into engisiza kakhulu leyo ukuthi ngihluphe ukuthi ngibheke abantu ukuthi njengamanje abantu bahamba ngaluphi unyawo nami ngicothoze emva kwabo mhlawumbe kwesikhathi ngize ngibafice sihambe sonke. Yeah. Sibonga kakhulu Baba Mgube, mhlawumbe umuntu olandela Baba Mgube engalindela ini Baba Mgube kusukela manje ukuya phambili. Mfowethu engingakusho njengamanje ngathi nje ngisazophusha kakhulu i-album ka-Ali Mgube esihloko sithi nikuphi izinja njengoba sengishithi iyatholakala online ku-Apple Music naku Spotify naku YouTube nakhona siyalungisa ukuthi ikwazi ukuthi itholakale. Angazi nami ukuthi ubuhiqihiqi bekuphi ku YouTube kodwa ngineshow ukuthi izogcina itholakele. Ilokho nje ngathi engingakusho njengamanje ngisazophusha kakhulu lo album futhi ngiyabathembisa abathandi bomculo wamaskandi basazongibona endaweni eningi kakhulu mina futhi bengaqale bejaha ukuthi ngiguga ngingakeze uguga ngiyobatshela mase kuzogugeka okwamanje ngisazizwa ngihamba ukuthi no le nto yokuguga abantu kube ngibuza ngayo ukuthi angiguge ngani isekude kakhulu nami abeke bethu ukurelax. Zona nje sithi Maskandi Online Magazine mase sivalelisa sithi ke mntaka baba sithi Maskandi Online Magazine sithi Maskandi Online Magazine ayikhale abantu abahambe bo-stream ingoma ya-Ali Mgube zikhona ziyatholakala naku-YouTube izotholakala sicela amamiliyoni siyabonga.